Ngiyabingelela kunina besilo, nina bakaphunga noMageba le kwelakithi kaZulu namaphethelo nakuphi kuphi nje lana ngibukele khona njengamanje. Nanti igoso lenu, ngiyanibingelela-ke mina ngumdumazi uZandla ey'ncane ubona benza ibhovu elincane lihlafuna abakwabo ngenxa yenzondo nomona abanayo bemzondela iphimbo lakho umfowabo kaShaza. Yimi-ke lo, ngiyajabula-ke futhi ngoba wonke lawo magama aqhamuka kunina, yinini nishilo nathi angifanele. Nxese-ke kuwena ojulukayo ngoba inkinga yami ngikude nawo, kube useduze bengiyokusula umjuluko ngempama nje-ke nguyikisa umona lo ophila ngawo. Umfana-ke lo yinxusa le-Meaning of Africa njengoba ubona nje MOA. Ngizokucacisa-ke lokho, i-Meaning of Africa ngiyayiqhenya nje ngobuzwe bami, kodwa nje-ke angikho lapho kwamanje. Ngizama nje-ke ukuzonivezela ukuthi esikhathini esingingakanani kunamavidiyo engizolokhu nginenzela wona awalezi iy'mpahla ezinhle engiy'gqokayo, bese nginichazela nje-ke nokuningi okuphathelene nami nanomsebenzi wami. Nginikhumbule kakhulu, nginethemba-ke lokuthi ubaba umongameli uzowavula amaketango bese sigxushula-ke thina siyazi ingoma, sinenzele konke-ke lokhu enikudingayo. Yimina-ke ngishoyo, ubona benza lo, umxolisi umfana kaMhlongo, umdumazi, ibhovu elincane. Ngiyalithanda lelo ngoba libuya kini. Juluka-ke baxhuthile, khona into ozoyithola.